KwabaseKolose besine. Makhosi, zenzeleni izinceku zenu okulungileyo nokufaneleyo, nazi ukuthi nani ninenkosi ezulwini. Qiniselani ekukhulekeni, nilinde kukho ninokubonga. Nathi nisikhulekele, ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango wezwi ukuba sikhulume imhlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo, ukuze ngiyibonakalise njengalokhu ngifanele ukukhuluma. Hambani ngokuhlakanipha kubo abangaphandle, nithengisise isikhathi. Ukukhuluma kwenu makube nomusa njalo, kuyolisiwe ngosawothi, ukuze nazi enifanele ukubaphendula ngakho bonke abantu. Konke okuqondene nami uyakunazisa khona uThikhiku, umzalwane othandekayo nesikhonzi esikholekileyo oyinceku kanye nami eNkosini. Engimthumile kini ngakho lokhu ukuba nazi ukuthi sihlezi kanjani, aduduze izinhliziyo zenu, kanye no-Onesimo, umzalwane okholekileyo nothandekayo, ongomunye wakini, bazakunazisa konke okwalapha. Uyakhonza kini u-Aristaku oyisiboshwa kanye nami, noMaku, umzala kaBhanaba, enayalezwa ngaye. Uma ekakini mamukeleni, noJesu othiwa uJustu, yibo bodwa abangabokusoka abasebenzela umbuso kaNkulunkulu kanye nami, abakade beyinduduzo kimi. Uyakhonza kini u-Ephafra, ongomunye wakini, inceku kaKristu Jesu, enilwela njalo emikhulekweni, ukuze nime niphelele niqinisekile enthandweni yonke kaNkulunkulu. Ngokuba ngingufakazi wakhe wokuthi uyanisebenzela kakhulu nina, nabaseLawodikeya, nabaseHiyerapholi. Uyakhonza kini uLuka, inyanga ethandekayo, noDema. Khonzani kubazalwane abaseLawodikeya, nakuNimfa, nasebandleni lakwakhe. Nxa le ncwadi isifundiwe kini, bekani ukuba ifundwe nasebandleni labaseLawodikeya, nani niyifunde leyo evela eLawodikeya. Nimtshele u-Akhiphu, nithi, qaphela inkonzo oyitholile eNkosini, ukuze uyifeze. Yilokhu ukukhonza kwami ngesandla sami, mina Pawulo. Khumbulani izibopho zami. Umusa mawube nani.